kwenu akusiyena uBN Ndlobo, uCasey Vilakazi. Ngiphuma eNjabulo Clinic, iNjabulo Clinic ikhona la kaNyavu, nesadeni ngala ngaseNicholl Dam. Siyajabula kakhulu matshitshi ethu namhlanje ukuthi sibe nani. Sizoqapha isimo ke lana ngokwaka health. Mawuzizwa nje ukuthi ngathi udizi. Ukuthi mangala nansi ibhasi ebhalwe ku health. Mawuzwe ngathi nje ingaphethwe ikhanda mangiphethwe isisu uye ngakhona. Okubalekile ke namhlanje ngizokuthula kini into ezithi kuphela. Matshitshi ethu kubalulekile ukwazi istatus sakho. Usigcine njengoba sinjalo. Makuthi unegative HIV negative funa ugcineke unjalo unegative. Ukuze impilo yakho iqhubeke. Kubaluleke kakhulu futhi okwesibili ukuthi ungasheshi ugqumele ezinye izinto engeke zikusize ngalutho. Ngoba kokuqala abafana bakhohlisana. Bakhohlisana bafana umfana ngithendela i-private jet ayibeke la e-airport la. Ngamanga nawe bese uyathatheka uthi hayi ngempela umfana ngithanda ngempela. Uyokuthola ubutshitshi bakho abhekele ahambe. Kubalekile futhi ukuthi sizigcine sibaleke ukuthi sikhulelwe sibe ne-pregnancy esingayiplananga. Kubalekile ukuthi masuthola umntwana mthola umntwana ngoba sekufanele. Uma ungathola umntwana manje number 1 uyaphazamiseka esikoleni. Awusazi uqhubeka kahle esikoleni. Umfana uyaqhubeka aphazamiswa yilutho. Okwesibili awusebenzi. Umfana naye akasebenzi. Lengane izoba indleko zikamzali. Sogcizela ukuthi kunigcineke niziphethe nje waniphethe kanje. Ungalahliswa omunye umuntu osebhubhudlile ubusha bakhe. Athi hayi wena mqomele uright kabi. Cha, ungamlaleli. Zigcine nje kunje nize niqede ukufunda, ufundele umsebenzi. Mangabe sekulapho ke usungadecide ukuthi cha ke manje sengifuna ukugana. Sogcizelela ukubaluleka kokuziphatha ngokwezempilo. Ngoba uyavileke esifeni nezocansi awuzitholi mawugcinile. Uyavikeleka futhi awukhulelwa ungakaplani. Siyabonga kakhulu.
asizweni amanye apho azokhuleka enkosini.